Dlalisa amantombazane wawutandisiwe yami wawusuphenduka isidlalisa amantombazane hayi bo nhliziyo yami angikhulule manje hayi ngifuna ukuqhubeka nempilo angikhulule bo nhliziyo yami ngifuna ukuqhubeka nempilo angikhulule bo nhliziyo yami ngifuna ukuqhubeka nempilo kule nhliziyo izikhaliswa ngabanye abantu la ngaphandle mama hayi sithuliswe ngabanye ziphole lothanda abanye abantu la ngaphandle ngasala ngazibuza umbuzo futhi engabe ngumjoba nhliziyo yenina ngasala ngazibuza umbuzo futhi engabe ngumjoba nhliziyo yenina ngajezela ukuwa enhliziyo yanga ngayiphulanga engayifika yize noma bethu kunzima kulo mkhulu usefikile ukudlana noma bethu kunzima kule ngoma usefikile ukudlana usezedlala le ngoma izoyiphusha le nto izoyidlala le ngoma angiyuphela amandla angiyuphela amandla usefikile ukudlana sezohlala ingoma uzondlalela ingoma nezwa uyeza umfana omncane nezwa usefikile ukudlana usezohlala ingoma uzondlalela ingoma usefikile ukudlana uzondlalela ingoma usefikile ukudlana uzondlalela ingoma usefikile ukudlana lapha emculweni kunzima yibo sithwele ugodo lishunqa intuthu lapha emculweni kunzima yibo sithwele ugodo lishunqa intuthu sithwele ugodo lishunqa intuthu lana sithwele thayela kunomoya sithwele ugodo lishunqa intuthu lana sithwele thayela kunomoya awunoma kunzima bafana bami awusoyisikela sifuna khona noma kunzima bafana bami awusoyisifike wampumelelo awushodoza mlungu shodoza Gudlani soyisikela sifuna khona ushodoza mlungu shodoza Gudlani soyisikela sifuna khona lapha emculweni kunzima yo sithwele thayela kunomoya
Obingelelayo Gudlani wazwani umsinga emachumini besengosi umchumi. Bafowethu njengoba ngilapha phambi kwenu Nkosi wami ngizonethulela i-album entsha kaGudlani okuyesibili kulonyaka ka-2019. Ngoba nje-ke sengiyenzile lo msebenzi wesibili, ngibonga nje abafowethu okuyibona abaye bangixhasa ekutheni ngibe namandla ukuthi ngikwazi ukuthi ngenze i-album yesibili. Njengoba le yokuqala ngaye ngiyenze ngo-2014 ngesimoko sokuthi-ke amandla wangavuma, so ngakho ngize ngazigcina sengiyilamanisa emva kwesikhathi eside kangaka. Abafowethu engisebenze nabo kule album iyo lensizwa ekuthiwa Mlungu omnyama lela eceleni kwami la manje, okuyiyona-ke esimkantshubulu kule ndima kaMaskandi. Ngiyethemba ukuthi abaningi bayayazi sasebenzisana nale nsizwa ekuthiwa Geza Lemvelo esisasebenzisana nayo futhi. I-album-ke isihloko sithi usefikile, ngizoyikhipha umhla ka-29 ngolesihlanu enyangeni kaNovemba. Masothi siyabheka nje lapha uyayithola ingoma yothando ujabulile lapha nomuntu wakho, uyayithola ingoma eyakhayo lapha, uyayithola ingoma yomsinga lapha, kwazise phela ukuthi ngijabula. Ngoba phela nawo nowakho mntanami, ulekalini ulalelani nabafazi babantu ngane yami, ngoba phela nawo nowakho mntanami. Yengabe uyajabula yini meyakuchitha imizi ngenxa yakho mntanami? Yengabe uyajabula nawo engane yami, sizwila ngandebe yativa khona mkhiphele emahotela, sizwila ngandebe yativa khona mkhiphele emahotela. Umntanami ungibelekile nomfazi womuntu mntanami, umntanami ungibelekile nomfazi womuntu mntanami. Ngazukangela